Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Khona i-comment engiyibone lapha ku-Facebook wethu. Nakhona siyatholakala usearch nje uthi Sichaza Amaphupho. Uthena-ke la sisi, yena unokuphupha nje ehleka, engazi uhlekani. Uthi uze evuke nasekuseni ehleka. Usuke ephupha kodwa kugcine sekwenzeka kube ngazuthi-ke uhleka ngempela aze aphaphame. Uma kunjalo-ke iphupho elikanjalo suke kuwukuthi ngiyathemba u-follow-we la-subscribe ku-YouTube. Lelo phupho lokuphupha uhleka uze uvuke uhleka, uphaphame uhleka, suke kuwukuthi idlozi lakho likuvakashele. Ekukuvakasheleni kwalo futhi lijabulile likuthokozele ngawe. Okusho ukuthi khona okuhle abadala abakuthandayo ngawe. Uma unombuzo buza kwi-comment sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo ku-YouTube. Ungaphuthuma ku-YouTube uyo-check-a onke amavidiyo ayinqwaba ukuze ube nolwazi ngamaphupho.